Sanibona isitolo. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Lo bhuti abambiza ngonyana Productions. Igama. Yes. So ubona umsebenzi wala ekhaya ukuthi muhle. Ngathi hayi noma sengihambile ngiphinde ngibuye ngizowuthatha. Yebo. Sifisa ukwazi nje ukuthi izinto esizenza la ekhaya yini nani and then sitholakala kuphi nendawo sitholakala kanjani. Okay. Mina ngugezekile ngokhumalo bangibiza ngoma ngokhumalo Awumbulasi. wemvonono. Yeah. So la ngitholakala khona kwaNongoma okusho ukuthi ngizela kamasipala. And then ngasesengizosetshenziswa agriculture. As ngizosebenza izandla nanokuthi le nyanga sizokhumbula ukuthi inyanga yamagugu. Yes. So njengabantu besifazane kufanele siyipresente, sipromote umsebenzi wethu. Ukuzala ukuzoyiveza ukuthi wena muntu wenzani. Nanokubuka amakhono-ke ehlukahlukene awoza kwethu ukuthi bona benzani and then ukuze ngizokwazi ukuzala mhlambe ukubuka amanye ama-pattern nami ngihambe ngiyo-add entweni engiyenzayo. So izinto engizenzayo ngenza inhloko abanye bayibiza ngokuthi isigqoko. Yes. So ngiphinde ngenze nomutsha abanye abawubiza ngokuthi yiqhamu. Okay. Kube yiwisa leli kube amabhengela asezandleni lawo. Okay. Then kube ama-key holder amlawo. Ama-key holder ngisebenzisa mawusuqede i-roll-on phakathi then mina ngikhipha leyo nto bese ngenza i-key holder. So abanye ama-key holder bathanda ukwenza amacici ngenza afanayo bekwenza ama-earrings then abanye bathanda ukwenza nje ukufaka for i-key and then lo ngimenza kanje mangisamenza kodwa uma sengimqedile ngimfaka ebe kanjena. Alright. Yes. Ezinye zezinto lezo esizenzayo and then bese sesikhanda laba abasentanyeni bahlukahlukene. Yeah. And then khona lona omkanje owu-v-neck kube khona owu-round kanje ngalo. Yeah. And then abanye ababathandi laba bethi thina sizothanda isikhafu into zethu sisayiqamba amagama. Okay. So lo uba isikhafu because kuye kube ngazuthi isihlonipho usuke umfakile. Okay. Abanye abantu abathanda ukuhloba kakhulu bathanda ukuhloba ngamacici. Okay. Amacici amlawa lamacici la ngiwabiza ngokuthi ingxubevane because axuba imibala eminingi yahlukahlukene. Igama nje lakho wasungulela lona lelo. Yes, igama lami nje engayisungulela lona ubuhlali mase ngibudidiyele. Okay. Lawa ngiwabiza ngengxubevane. And then omunye umuntu uyathanda ukuphika ukuthi okay ngoba ngifake u-red so necici lami ngifuna lithi ukugqama u-red. Yes. So iy'ndlela zethu zokuthanda izinto ayifani. So-ke iy'ntombi zethu lesikhathi samanje ngenxa yokuthi zingamamodeli kakhulu sebethanda ukugqoka lezi zinto ey'fana nalezi. Yeah. Sikubiza ngokuthi amabhengela. Okay. Then ibona-ke abahloba ngawo kakhulu-ke la mabhengela. So njengamanje kuyaya esikhathini esiphila kusona ubuhlalu buyamuva kakhulu. Yingakho abantu abaningi ubona sesenza amaphikhi kakhulukazi kanje ahamba ngamasethi. Iy'ngane zethu njengamanje sey'funa ukugqoka kanje because kuba ku-TV bese sithi nathi sicela nisenzela lapha emakhaya. Mina phela ningakhohlwa ukuthi ngisuke eHlanankosi ngisuka emakhaya endaweni uNdlokombane ngihlale eduze kwesigodi sakwaLempuzulu. Okay. So uma wethu siphethe umama uMandlovu. So yingakho ngikwazi ukwenza izinto zezulu ngoba sibuye sihambe siyocobelela ulwazi esigodlweni. So lokho kuyasiza ukuthi sifundiswe abantu abadala ukuthi lobu buhlalu uma ngibukhanda ubuhlalu bentombi imaphi amakhala zofanele ngingawafaki. Oh yeah. Uma ngisuke sengikhandela umuntu oseyiqhikiza imaphi amakhala engiwasebenzisayo. Uma sengikhandela omama imaphi amakhala engiwasebenzisayo. So uzoyibuza ukuthi njengoba egidiyelele kanjena obani abangenayo. So la kulezi zinto ezifana nalezi ayingena intombi. Intombi ingena kakhulu kumbala o-white. U-white esisebenzisayo sisebenzisa u-red kuzongena intombi lapho. And then bese kuthi la emva kwami. Yes. Umakoti lo. Umakoti esuke sesimkhipha esehamba. Uma lo makoti lo la ngaphansi akagqoke lutho. Yeah. Umane nje wafika kwaNdlovu ubhutwa kwaNdlovu wafika eseyitshitshi. So noma eseyoshada kufanele engafaki lutho la ngaphansi kubonakale ibele lakhe. Okay. Lezo zinto lezo esizenza kufanele sikwazi ukuhlukanisa ukuthi lo batholane bekusiphi isigaba. Okay. And then mabetholane beyamajiji bazoba nazo ngisho nabo kufanele ngene ngaphansi ngagqoke lutho. Lokho kuzobe
presenta ukuthi mina ngithandana nosibanibani ngiyintshintshi so kuye ngokuya and then lo usuke esepresenta ukuyongena emshadweni ukuthi-ke manje sengiyobumama yes yilokho umama ukhumana wakwaNongoma akwenzayo igama lekhampani yami elibize ngokuthi uSithunzi Okay. yes uSithunzi Enterprise so lelo gama lelakuselo nje igama lamkhulu Oh, okay. Alright. igama lamkhulu wethu lolo so ngase ngiyalithanda-ke ngase ngithi lona engizokwazi ukulisebenzisa uma ngenze into zami Okay. Okay. leyo namba leyona bakwazi ukungithola kuyona Siyabonga. so abanye abantu uthola ukuthi ba-order bakude Yes. asibe nankinga ngiyaphakeja ufake kwaphepha Okay. izinto zakhe kwazi ukuyithola Umphekisele, umfakele i-packs. Yes, Okay. umfakele i-packs. Siyabonga. Uthe ama-social network unawo lawa YouTube, TikTok, Facebook. angikwazi ukungena lapho Yes. kodwa nje ngiye ngiceleke iy'ngane zithuke sey'ngenile-ke ngelinye ilanga Okay. isikhathi esiningi kakhulu mhlawumbe u-WhatsApp ungisebenzelayo Oh, kuyona le number kade yes sinayo. kuyona yona leyo namba mhlawumbe-ke nokwaziwa ngomunye umuntu bese beyabamuva beyabaletha so kuyangisiza Okay, siyabonga kakhulu.